Moro samakati Snetembo kadebe Mabanya zwakadlamini Ayanda wakamdede Banya wakantule Umasipal wakandlangisa Ushufalake wakandovu Ushundalo wakandovu Jando letu wakasole Lamanzi wakamabaso Unkosi nathi wakantombela Kusho nokuthula wakazwane Kusho uthandekile wakambatha Kusho ilisi shabalala Kusho untokozo wakalanga Kusho lo muzi wakazulu Macele phesheya komgeza Kusho uthando wakakhumalo Kusho umthunzi wakadlamini Kusho uneyalisa wakathuli Kusho umhlengi wakamkhulu Kusho usibangasento kusho umpelo Umamdima noma David Wabakalady Flex Kusho usandiwe wakamkhulu Umphanzulu wakamdalose Uthembelihle wakazuma Ushemula wakamati Kusho noxolo wakasithele Uzathembeni wakangubane Kusho umzobanzi wakamhlomu Kusho usindo wakagrobhom Uminister wakalamula Johnny Walker wakazwane Ufalo kudalwa wakazulu Kusho usifiso umfoka mkhize Magebakazi asanda mkhunu Kusho uthembelana kaGumede Umagwanini wasemnambithi Usomama wakazindela Kusho umzo wakantombela Usamelihle wakambandwa Kusho uGod14 kusho uNcwadi Kusho uBongeka wakakhathi Kusho uBoniswa wakakhathi Kusho uFezile wakaKhuzwayo Kusho uNgipile wakanzama Ukaneliswa wakamduli Usilindo kuhle wakalanga Uhlala kahle wakaqwabe Kusho usabuzwa kaDlamini Kusho ulandilwa kaMathenjwa uNodole wakashando Zimisele phansi wahlabisa Ashiya amahlembelo wakamkhize uNtombi phesheya komgeza Kusho uSandile wakandlela Kusho uZandile wakaDabede Utunu Masibo enyezane Kusho uNqobile wakaNtshangase Kusho uZandile wakaKhumalo Zakhona somuhle Danawuzi Ayabonga wakaMfile Jabona Ndlelo wakaBhungula Kusho uSandiso wakaSifiya Kusho uThando wakaMvelase Kusho uFiya wakaNgqulunga Kusho uSiye wakaNgqulunga Kusho uSiyoma wakaKhumalo Kusho uPhiwe wakaMadondo uNothando wakambatha Kusho uMbelo wakaHlatshwayo Shingela mashinge 150 Kusho uSmilo wakaFameda Kusho uTuslite wakoMbulazi Kusho uLuthuko umfoka Ndlovu Kusho uNothando wakaNdlovu Aphathe efika wakaMathe Kusho uNtakosi wakaDlamini uNosipho wakashoba Kusho uSiphokazi wakashoba Kusho uLindo kuhle wakandela uMpile enhlwa kaMajozi Kusho uSipha wakaJobe uStreet Kid wakaMagoso Kusho uAsipho wakaDlamini Kusho uNtuthuko umfoka Ngcobo Kusho
uyafana noyise usho uthole lihle Maqubane umakhilomitha Vilakazi useyithathe Motlhowuna u-FK ohlabathuna Sibizo Mapiwa kaMnguni nawanda nami wakanyandeni usho uMkemu umfo kaShando usho Sifundiswa Masibuko Thalente Ximba Egudeni usho uMaNkhanyile usho uMthobo kaDlamini usisana umfo kaMxulu usho uNduduzo wakaNhlanzi umvume wakaZwane Zanele Itshere kaMlungu usho uMthobisi wakaNhleko usho uSem wakaPhakathi ushamungu meyazuma usho uGanywa kaPhungula usho uNondlo kaGabela usho uNtombi wakaMxulu usho uNosihlwa kaDlamini usho uWanelwa kaMbokazi usho uMkhulu wakaPhungula usho uMzuzu wakaGanyile usho uLondekwa kaMvelase Johnny Walker wakaGanyile usho uThandeka wakaXimba usho uFeye wakaNdlovu usho uNombuso wakaXoxo usho uNomusa wakaXimba usho uNoxolo wakaMbanda usho uNkuhle wakaMvelase usho uNonhlanhla wakaNgubane ithi ayo wakaDlamini usho uMesulu wakaDlamini usho uNtombi wakaNdimande usho uSicelo Dlamini usho uSindi wakaSithole uLebusamba waleKwaPhakwe ulayo Mhlankwayo wakaZunga Thokelani wakaGozi usho uSibi wakaZwane usho uBongusa Madonsela usho uAmanda wakaZwane usho uMandisa wakaNdlovu usho uThandeka wakaMbaba Elele kunene waNongoma wanelihlwa kaMahlane Sono Sothando wakaNkosi uNomandla wakaMthembu usho uApiwe wakaDloma usho uMbalwa kaDlamini usho uKethelwa kaDlamini ulazima ixoke eMabedlana usho uSibongile wakaMbanjwa usho uKabse wakaMpanza usho uZothando wakaGambule usho uNalazi wakaNgobo usho uAyanda wakaHlonga usho uThobile wakaMgadi usho uPhindile wakaDloma usho uAyanda Mathemane uKamahle Hlongwane uPhilasandra wakaDebe usho uSithembiso wakaThuli Nhlanhla yakho umfo kaDladla uMinenhle wakaGciya usho uNothilo wakaDlamini usho uZande wakaMthembu usho uMbale wakaSishi usho uHandelwa kaMasuku usho uMasiya wakaMkhize uJakalasa umfo kaNdlovu Imelihle wakaShange usho uCebile wakaNdwandwe usho uMlamuli wakaNgcobo usho uSibuko wakaMthembu uMphakamseni wakaMagoba usho uZanelwa wakaGumede usho uMalume uSikara usho uVan Damme wakaDlamini usho uMnyamana wakaJosi Asitshelakazi wakaMvelase uAneziwe wakaZulu uSihlobo Sodale wakaDzabe uNosipho wakaDwala